uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, nguyizolo namhla naphakade. Akekho uNkulunkulu onjengawe, uyinkosi yamakhosi. Udalile izulu, wadala umhlaba. Ngezwi lakho Nkosi kumile kuze kube manje, kusukela emandulo kuze kube manje, kuze kube phakade naphakade. Siyakubonga Baba wethu ongcwele nangalo lolu suku, uNkulunkulu wethu othembekile, ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Udumo lufanele wena nezibongo. Zonke inkosi zingezakho, wena owembethe amandla njengengubo, onkazimulo yakhe ingabhekeki. uNkulunkulu wethu othembekile, sizofunda izwi lakho manje. Khuluma ngalo ey'nhliziyweni zethu, ngamunye ngamunye njengokudinga kwethu. Siyazi Nkosi ukuthi wena ubona inhliziyo, uhlolisise Nkosi ngisho nokucabanga kwethu. Uyakwazi kusekude. Iba nathi-ke Nkosi sazofunda izwi lakho. Usibiyele, ulibiyele. Usiphe ukuqoqeka kwey'ngqondo. Sigxile ekulaleleni izwi lakho. Sicela ngokukholwa nokubonga. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele-ke futhi bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje ngenxa yomsindo osendlini, ngizorekhodela emotweni, angazi noma kuyezwakala yini. Kugcwele abazukulu la ekhaya, manje umsindo awulawuleki. So ngizongixolela abazalwane uma kuthi akuzukuzwakala kahle. Kodwa-ke siyamkholwa uNkulunkulu, elakhe icebo, angevinjwe. Siyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngenkonzo kade sinazo nge-weekend. Uthembekile uNkulunkulu wethu, siyabonga yilo nalowo obeyikhulekele le nkonzo, nalabo kade bekhona be-athendile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Izwi-ke sizolifunda namhlanje, sizolithola encwadini yamaHeberu. Sizoqala ukufunda umaHeberu 13, incwadi ye-13. Sizoqala ukufunda kuvesi 12, sigcine ku-15. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Nisavula abazalwane. Uxolo. Isihloko esiphe le nkonzo-ke lithi masiphumele kuye. Okay, sifundeni-ke bancele. Uvesi 12, amaHeberu 13, kusuka kuvesi 12. Ngakho-ke naye uJesu, ukuze angcwelise abantu ngegazi lakhe, wahlupheka ngaphandle kwesango. Verse 13. Masiphumele kuye ngaphandle kwekamu, sithwale ihlazo lakhe. Verse 14. Ngokuba lapha asinamuzi omiyo, kepha siyawufuna ozayo. Verse 15. Masinikele njalo njalo kuNkulunkulu ngaye umhlatshelo wokubonga, okungukuthi isithelo sezindebe ezivuma igama lakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, nanti izwi esizokhuleka ngalo namhlanje. Lithi inkosi uJesu ukuze ingcwelise abantu ngegazi layo, yahlupheka ngaphandle kwesango. Kusho ukuthini-ke lokhu, bazalwane? Kusho ukuthi inkosi uJesu yamelana nobunzima, yakhishelwa ngaphandle kobumnandi, kwi-comfort zone. Yayingasekho ku-comfort zone. Yayingasekho ku-comfort zone ngendlela yokuthi yayizwela kwasayena unkosi uJesu ukuthi sengideliwe, sengiflathelwe na ubaba. Abantu bakubo ngaleso sikhathi, ngoba phela siyakhumbula abazalwane ukuthi
weza wathatha isimo somuntu, weza enguNkulunkulu, wathatha isimo somuntu, wazalwa wayingane, wakhula kubazali ezelwe yintombi uMariya, engazalwanga ngentando yendoda, kodwa ngokaMoya Oyingcwele. Wakhula enomndeni, enabantu bendawo. Ngokwesintu, ingane yingane yayo yonke imizi, ngoba noma uba nomdala ihlangana naye efuna ukuyithuma, uyayithuma ngey'khathi zethu-ke hhayi manje. Kodwa ngaleso sikhathi iNkosi uJesu esefanele ukuthi angcwelise thina ngegazi lakhe, wakhishelwa ngaphandle, wadelwa, wathukwa, wahlushwa, wezwisa ubuhlungu, engasenamuntu ozomvikela noma ongahle embiyele. Kungekho muntu ongahle amngenise. Bonke babelandela, belandelela ukubuka ukuhlushwa kwakhe. Bakhona babelandela ngoba bekhumbula ukuthi kugcwaliseka impalo noma kwakubuhlungu, kodwa abanye babelandelela ukubuka ukuthi beze bemklolodele bethi akayisindise ngani yena. Kungani evumela ukuthi uma ngabe eyindodana kaNkulunkulu, yindaba engathumeli, engabizi iy'ngelosi zizomhlenga. Wadelwa. Ngisho mina ukuthi nathi namhlanje, uma usuke wathi nje ngikhetha iNkosi uJesu, abantu bayakuvukela. Uvukelwe umndeni, uvukelwe yihlobo, uvukelwe ngomakhelwane, uvukelwe ngabantu osebenza nabo. Kuba khona ukushintsha ngoba yena uqobo wahlupheka. Manje lize lithi izwi laphayana kuLuka 9 uvesi 23, lithi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami akazidele. Akazidele, athabathe isiphambano sakhe usuku nosuku angilandele. Lisho ukuthini leli vesi bazalwane? Leli vesi lisho ukuthi uma nje ukhetha ukulandela uJesu, dela konke, phumela ngaphandle kwekama. Kusho lamavesi esiwafundayo. Phumela ngaphandle kwekama. Uma uphumela ngaphandle, awuzukuthola kunethezeka. Kusho ukuthi usudeliwe nje. Nawe udela konke, bese nawe udelwa. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu, thatha isiphambano sakho usuku nosuku. Isiphambano akusiyinto emnandi. Isiphambano sasiyihlazo back then. Isiphambano kuze kuthiwe umuthi wehlazo. Kusho ukuthi uma ngabe ubethelwe esiphambanweni, wawusuke uthweswa ihlazo. Yikho sasibekwa emahlombe, uthweswa ihlazo. Ithi-ke iNkosi uJesu, uma sifuna ukuza emva kwakhe, asizidele. Bese siyasithatha lesi siphambano sehlazo, simlandele usuku nosuku. Wena bonakala uthwele isiphambano, ukuze abantu babone ukuthi udelile konke, ushiyile yonke into. Akusho-ke bazalwane ukuthi asihambe isikhala, noma asihambe sibhocobele, noma sihambe sinyokumbele. Cha, akuhambi kanjalo. Kodwa uma usidela, uma usuyidelile, kuphela ukwesaba, kuphele nokuyikhumbula ukuthi mina ngiyintombi yakwaSibanibani noma ngiyinsizwa yakwaSibanibani ngoba uzidelile. Ukuzidela kubiza ukuthi ungasabi ukubonwa ngabantu abathize ukuthi wena usumukele uJesu. Ungesabi ukuziwa ngabantu abathize ukuthi umukele uJesu. Ungasabi ukushintsha indlela ophila ngayo. Ungasabi ukuthi sebezongicwasa. Ungabi nandaba nokucwaswa. Ungabi nandaba nokudelwa. Ungabi nandaba nokuhlushwa ngenxa yevangeli. Ngiyakwazi-ke ukuthi kuyinto enjani ukuhlushwa ngenxa yevangeli. Ngisho emsebenzini uthola ukuthi abantu bazothi nje, oh lo ayikho into ayaziyo, noma ngabe uyazi.
into okukhulunywa ngayo, mhlawumbe umsebenzi othize, kuthiwe bazalwane vele ungakuhluphi, mkhonze nje iNkosi uJesu ngokuthembeka nangokummela, ukukhumbule nje ukuthi wathwala ihlazo ngenxa yakho. Kuye kufike nje engqondweni ukuthi bengiyini mina uma ngizolahlekelwa ngabangani abafiwe abaguqukayo nabo. Mhlawumbe kusasa sebengihlangene ngami bayangihleba, mhlawumbe ngosuku olulandelayo sekuthiwa ngiyathakatha, mhlawumbe umndeni usuhlangene ngami ngoba sekuthiwa ngiyathakatha. Ngoba uma ngabe kufika iNkosi uJesu empilweni yomuntu, kuyashintsha izinto. Uma ngabe yena wahlushwa ngaphandle kwekama, thina yindaba sifuna uma sihlupheka sibe kwi-comfort zone. Bazalwane, masimukela uJesu, siyaphuma ku-comfort zone bese sibheka ukukhola kwakhe okuthembekile, elithi iculo lecilongo, uyasihola noma engasiholela ehlane elibi, kodwa usiphumisela ngaphesheya. Bathi siyodla emthini siphuze emanzini, kusho ukuthi khona okuhle emva kwenhlupheko. Liyaqhubeka-ke leli zwi silifundile bazalwane, lithi masiphumele kuye sithwale ihlazo lakhe. Uvesi balo, uvesi 13. Masiphumele kuye ngaphandle kwekama, sithwale ihlazo lakhe. Kunjalo nje bazalwane, awuthi uma umukela uJesu ube sulindele ukuthi abantu bonke bazokujabulela, ulindele ukuthi abantu bonke bazokuncoma, ulindele ukuthi abantu bonke bazosondela kuwe bezozwa ufakaza noma ukhuluma ngeNkosi uJesu. Kunalokho bazokubalekela, futhi bazokuhlamuka, futhi bazokuhleba, futhi bazokuqambela ngisho amanga, futhi uyazi ukuthi uvele uthakathe ungazange wazi umuthi. Uvele nje ube umbulali ungakaze uze ubulale muntu ngisho nangolimi lwakho. Uvele nje ube nesigcwagcwa ngenxa yegama lokuthi usungumntwana kaNkulunkulu. Kodwa kuhle lokho bazalwane, kunikeza ukuthula, kungasihluphi. Ingani phela siyavuma ukuthabatha isiphambano sethu usuku nosuku silandele iNkosi uJesu eyahlupheka. Cabanga nje, ihlupheka kusukela ingasakwazi ukuhlala ekhaya, isilala entabeni, ukudla kwayo sekuwumkhuleko njalo njalo. Asiphumele kuye bazalwane, senze njengoba enza. Leli zwi nje lisitshela ukuthi asenze njengoba iNkosi uJesu yenza, noma singeke mhlawumbe sife ngokwesiphambano. Kodwa impilo yethu ifana nokuthi siyafa sivuswe noKristu. Yilokho nje elikushoyo leli zwi, lithi siphumele kuye ngaphandle kwekama, sithwale ihlazo lethu lakhe. Kusho ukuthi masiphumele eNkosini uJesu sithabathela kithi iy'nhlupheko zonke. Kuhlupheka kuhluphekayo, nathi sizokuhlupheka, singalindeli ukuthi kuthina kuzohluka, singalindeli ukuthi kune-first line defense. Nathi sizohlupheka, nathi sizobuzwa ubuhlungu, nathi inyama yethu izohlushwa, nathi sizothukwa, nathi sizohletshwa, nathi sizothimselwa ngamathe, nathi sizoshaywa, size sibulawe ngendlela esibulawa ngayo. Lokho ikhona-ke ijoka noma isiphambano esilithwalayo usuku nosuku. Bese lithi-ke uvesi 14, ngokuba lapha asinamuzi omiyo, kepha siyawufuna ozayo. Bazalwane, singahlupheka okwesikhashana, basho njalo abaculayo, bathi noma singahlupheka okomzuzwana, kodwa siyabonga nje ukwazi ukuthi kukhona iNkosi engummeli wethu, iyasinxusela imihla nemihla. Ukuhlupheka okwesikhashana bazalwane, ukuhlupheka khona kwaphakade. Uma sihamba ngokuqonda, sihamba ngokukholwa, sihamba sibhekile kuye uJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Sihambe singenamahloni,
sithabathe isiphambano sethu imihla ngemihla silandele yena. Sinomuzi ongakhiwanga ngezandla. Kukhona isikhathi la siyoshiya khona lo mhlaba, siphume kuleli dokodo mhlawumbe sizincoma ngalo. Kwenzeka ukuthi ukuzibuke uthi kodwa ngimuhle, noma kodwa ngakhiwe kahle, noma kodwa nginomuzi omuhle, noma nginey'ngane ezinhle, noma ngabe kukuhambe ubona engathi kukuhambela kahle. Yiba nokwazi ukuthi kuwokwesikhashana, asakhile la. Singabombuso ozayo thina sinekhaya eliphakade, hhayi la makhayana lawa esihlezi kuwo. Yini le, amathende, kufana nje namathende. Siyakhumbula ukuthi babehlala emathendeni o-Abraham. Lokho kwakuwumfuziselo wokuthi sihlezi sigogobele ezweni okungelona elethu. Injalo-ke le ndaba bazalwane, asinawo umuzi omiyo la. So asikwazi ukuqoqela ingcebo yethu kule mizi esikuyona, kodwa ingcebo kufanele siyiqoqele yasekhaya, eyakhiwa emphefumulweni, yakhiwe ngobuqotho, kudediswe konke okubonakala kukubi, kungakhulunywa izinto ey'bulala abantu ngolimi lwethu. Olwethu ulimi selokudumisa uNkulunkulu bazalwane. Akulona lokuthi usibanibani onje, usibanibani wenze lokhu naloku naloku, cha. Olwethu ulimi olokudumisa uNkulunkulu. Olwethu ulimi olokufakaza ngeNkosi uJesu. Olwethu ulimi ngolokufakaza ngemisebenzi uNkulunkulu babayenzayo ey'mpilweni zethu. Olwethu ulimi olokufakaza ukuthi singabahlengiwe, singabakhethiwe. So bazalwane, asakhile ngempela la. Awethu amehlo awafanelanga ukubuka la. Awethu amehlo awokubheka phezulu la kukhona khona ikhaya lethu. Awethu amehlo awokuthi sibheke ekukhanyeni, sihambe kukho ngokuqonda nangokwesaba uNkulunkulu. Ngoba uma ngabe singamesaba uNkulunkulu, ila kuvela khona ukwenza izinto ey'nkulu, sicashe ngokuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Senze izinto ezingamanyala nencithakalo, simbethe ijazi lezimvu zokuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Senze izinto eziyincithakalo, simbethe lelo jazi. Lokho bazalwane, ukungamesaba uNkulunkulu. Ukungesabi lo okwazi ukukubhubhisa maqeda akuphosa esihogweni. Lo ophethe amandla, ihluthulelo zokufa nezehayidesi. Lo ophethe esandleni sakhe usuku lwakho lokuqala nolokugcina. Lona owaziyo ukuthi ngesikhathi esiwukuthi wena uzobe usumi phambi kwakhe ulindele ukwehluleka. Lo owaziyo ukuthi umzuzu wakho wokugcina uzoba ngaluphi usuku ngasikhathi sini. Yilowo kumele ngabe siyamesaba, siyimisele ukwenza kahle phambi kwakhe. Ngike ngibone uma ngabe ngi-driver, mhlawumbe ngisuka nje la ekhaya ngiphuma, inhliziyo yami ibe sekutheni ngizofica amaphoyisa omgwaqo, so angiphathe ilayisensi. Noma ngabe bese ngiphumile ngiyikhohliwe, ngiyajika ngibuye ngizoyithatha. Ngesabani? Ngisaba amandla omthetho, ngesaba ukwenza isono, ngoba amandla omthetho ayaphumelela lapha esonweni. Uma ngabe ungasawasabi amandla omthetho uyona, kanti uma ngabe usawasaba amandla omthetho awuzukona emthethweni. So kunjalo bazalwane, sisaba uNkulunkulu ukuze singoni kuye. Ukusaba kwethu uNkulunkulu kusho ukwenza kahle phambi kwakhe, singoni kuye. Now liyaqhubeka-ke leli zwi bazalwane, lithi uvesi 14, sesifundile uvesi 14. Lithi khona kuvesi 14, lithi kepha siyawufuna umuzi ozayo. Ngokuba lapha asinamuzi omiyo. Kusho ukuthi akukho nje okungaba singathi ku-forever la. Ayikho into emi phakade la. Kodwa sifuna lowo muzi omi phakade.
lapho kobe sengasekho kwakuhlupheka, lapho kobe sekufana ama-mentions okukhulunywa ngawo, noma ngabe la uhlala ethendeni. Kodwa uma wenza kahle une-mention engeke yadilizwa nawumoya, engeke yahlaselwa nayi-climate change, engeke yabhidlizwa nayiy'khukhula, uma nje sizofuna lowo muzi omiyo, bazalwane, singasuki ekusabeni uNkulunkulu, senze kahle phambi kwakhe. Bese ethi verse 15, masinikele njalo njalo kuNkulunkulu ngaye. Sinikela ngaye, bazalwane. Sinikele umhlatshelo wokubonga. NgeNkosi uJesu, umhlatshelo wokubonga. Okungukuthi isithelo sezindebe ezivuma igama lakhe. Ngokuvuma nje, abaseRoma 10 verse 9 basho njalo. Uma nje uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi, ukholwa nasenhliziyweni, sinikela kuNkulunkulu ngomnikelo. Sinikela ngaye umnikelo wethu wokubonga. Siyakhumbula ukuthi kuqala kwakwenziwa imihlatshelo. Uma ngabe usuwonile kuzokwenziwa umhlatshelo ngesono, iNkosi uJesu ingakafiki. Uzoya kumpristi uphethe mhlampe ijuba noma uphethe isilwane esithize, sifike sihlatshwe kwenziwe umnikelo, umhlatshelo wokuthi-ke usuhlanzekile wena. Kodwa yafika-ke iNkosi uJesu, yaba umhlatshelo opheleleyo, ophilileyo phambi kukaNkulunkulu. Sahlawulelwa ngegazi lakhe, sahlanzwa ngegazi lakhe. Okwethu ukuthi asibonge lokho kuhlanzwa, asibonge lokho kuhlawulelwa. Sibonge, sinikele nje kuNkulunkulu ngezibongo. Simbonge nje uNkulunkulu ngeNkosi uJesu amletha ukuthi azosenzela konke lokhu. Lithi-ke lelizwi, asinikele uNkulunkulu njalo njalo ngaye lo mhlatshelo oyiNkosi uJesu. Sibonga ngomhlatshelo wokubonga. Wahlatshwa yena, thina sathola ukukhululeka, sathola ukuphila. Masibonge-ke njalo njalo. Kumele sihlezi sibonga. Ngoba uma ngabe singeza ukubonga, asizukumkhonza kahle uNkulunkulu. Angeke uze ubone ukuthi wenzelwe okukhulu kangakanani uma ungabongi. Kodwa uma ubonga, ila uzwa khona ukuthi, eyi, umathi igama elithi ngiyabonga lenele. Sihlale sisho njalo, umuntu uma ngabe kwenzele into, ubona ungazuthi akusanele ukuthi uthi ngiyabonga. Kangakanani kuNkulunkulu, bazalwane, esenzele okukhulu kangaka. Kumele sinikele njalo njalo, njalo njalo. Uma ngabe kade ukhuleka kanye ngosuku, kujwayele, kwenze nje kube impilo yakho ukubonga njalo njalo kuNkulunkulu. Bazalwane, ngike ngibuka ukuthi uma ngabe sivuka ekuseni, mhlawumbe siyakhuleka sibonge. Kodwa emva kwalokho bese sihamba ungazuthi sisihambela thina ngokwethu. Sihambe ungathi sihamba nge-remote evele yapresswa nje ekuseni, yapresswa u-wake up, wagxuma wama ngey'nyawo. Sesizohamba-ke usuku lonke ngomfutho omangalisayo like kupresswe i-remote. Ungabi nakho nje ukuthi uma uhlala phansi mhlawumbe ubhizi emsebenzini, kodwa nakanjani unaso isikhathi sokuya endlini encane. Ukuthi uma ungena endlini encane wenze ibhizinisi oze ngalo, uhlale phansi uthi Nkosi ngiyabonga. Ngibonga nje ukuthi ngiyakwazi nokungena la endlini encane. Bangakanani bazalwane abantu okuvaleka kubona umchamo, wena usakwazi ukuyochama. Bangakanani abantu abangakwazi ukuzikhulula, wena uphiwe lelo thuba lokuzikhulula. Bungebonge, ubonge nje ukuthi Nkosi, ngibonga ukuthi ngingenile kule ndlu, ngithole ithuba lokuthi ngithi umkhulu wena owenza ukuthi kube khona lezi y'khathi. Kuthiwa sinikele ngomhlatshelo wokubonga, bazalwane. Asidingi ukuhlaba kahle kahle, asisadingi thina ngoba ukhona owahlatshwa, sathola ukukhululeka.
Asisadingi-ke thina ukuhlaba, kodwa sidinga ukwenza nje ukubonga, simbonge uNkulunkulu usuku nosuku, i-hour ne-hour, umzuzu nomzuzu owutholayo, umbonge uNkulunkulu. Ngike ngaya kwesinye isitolo la e-Caterquip. Ngangingena khona kunobaba nje osemdala, ngiyacabanga angazi noma uyi-manager noma uyi-owner, kodwa uphethe lento ewubuhlalu, ama-beads, kungathi kuwumgexo. Ubamba ubuhlalu ngabunye asho kuthiwa uyakhuluma, angazi noma he is chanting or bese ngithi mina, hhayi, athathe isikhathi, uyabona nje selokhu singenile uyayenza lento iziphinde ihlangane alokhu ekhulumile. Ngithi mina, hhayi cha, uyakhuleka naye, ngikhuluma nengihamba naye, ngikhuluma nje ngesiZulu kanje. Avele athi yena, ya, ngiyakhuleka, ngikhulekela imali yenu. Just imagine, sizothenga, uyakhuleka. Kumele senze njani? Kumele nathi sikhulekele i-protection, angithi? So, bazalwane, laba bantu abakhonza into ethize bakhuleka ngaphezu kwethu. Thina esikhonza uNkulunkulu onamandla okuthi ufe akuphose esihogweni, kodwa sikhuleka ngey'khathi ey'thize. Asikhuleki noma inini, asikhuleki phambi kwabantu, asikhuleki nje, akwenzeki nje ukuthi uvele uthi nje, hhayi, sengiyakhuleka la phambi kwabantu. Khona vele izwi lisho njalo lithi ngena ekamereni uvale, ukuze ungabi njengozenzisayo. But they do that, bona abakhonza iy'thombe. Kodwa into esiduduzayo ukuthi kwenzeka lento abayenzayo akusiyo into entsha. Kwenzeka kubaprofethi bakaBhali. Kwathiwa khulekani, bakhuleka liphuma laze lajika. Belokhu bekhulekile kungenzeki lutho. So nathi sidinga ukuthi sikhuleke umkhuleko oqinile. Sinikele ngakho konke esinakho okuwukubonga. Simbonge uNkulunkulu, singambongi uNkulunkulu ngoba kukuhle kuphela. Singambongi ngoba kumnandi kuphela ey'mpilweni zethu. Kodwa simbonge noma sizwa kubuhlungu, simbonge noma ngabe sihluphekile, sisencindezini, silahliwe, sideliwe, simbonge uNkulunkulu ngakho konke. Ngoba uJobe uyasho laphaya encwadini kaJobe ukuthi akuyena yini uNkulunkulu odala usuku oluhle nolubi na? uNkulunkulu uyazazi izimo esingena kuzona. Usuke ekhona, uhlezi ekhona. Uyazi ukuthi laphaya uzongena uzohamba esigodini, lapha uzohamba phezulu, lapha kodwa ngizokubiyela. Asho nje futhi ukuthi ngizowubuyisa ngisho umphefumulo wakho ngenxa yegama lami. Uma nje uvume yena ngenxa yegama lakhe uzokubiyela futhi awubuyise umphefumulo wakho. Uma usuzwa ungathi uphelelwa ngamandla, uzokupha amandla amasha. Athi ubusha bakho buzobuyiswa njengokhozi. Bazalwane, ake siphumele kuye. Sidele nje konke. Siye kuye ngaphandle kwekama. La edelwe washiwa khona, siye khona nathi. Sizothola ukuphila. Uyazi ukuthi indaba yeNkosi uJesu esiphambanweni ifike ingithobise kakhulu lapho isosha leli okuthiwa lamgwaza lalinenkinga emehlweni, kodwa lase liyabona. Nathi bazalwane siyawudinga lowo muthi wamehlo ukuze sibone ukuthi hhayi, iy'nhlupheko ngezesikhashana. Ubuhlungu esibuzwayo emzimbeni yethu ngoba isikhashana. Konke esikubonayo njengamanje ngamehlo enyama kungokwesikhashana. Kodwa lokhu esikubona ngamehlo omphefumulo, ngama-spiritual eyes ethu, lokho kungokwaphakade. Asibambelele kukho. Asibambelele kukho bangcwele. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, ngicela sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Izwi lakho lingukuphila.
liyasiqinisa nasemathanjeni ethu. Izwi lakho, Nkosi Jesu, liqeda ngisho ukoma emphefumulweni yethu. Izwi lakho, Nkulunkulu wethu othembekile, limile kuze kube phakade, futhi libukhali njengey'nkemba zonke ey'sikanhlangothi zombili. Lihlukanise imicabango nezizindlo. Nkulunkulu wethu lihluba imisedari, liphunzise iy'mbabala. Siyabonga Baba wethu ongcwele ngezwi lakho elifinyelela la kungeke kwafinyelela umuntu khona. Lifinyelela la Nkosi kungeke kwaba amazwi omlomo womuntu, kodwa kuphela izwi lakho liyafinyelela ekujuleni kwenhliziyo, lihlukanise izizindlo nemicabango. Siyabonga Baba wethu ongcwele ngezwi lakho. Busa-ke njalo ey'nhliziyweni zethu, amehlo ethu angasuki kuwe, nemicabango yethu izindle ngezwi lakho. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuvuma kweNkosi yethu uJesu Kristu asibonaneni eBhamshela, laba abazokwazi ukuphumelela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngamathuba okuhlangana. UJesu Kristu uyinkosi.